kunosisi engizwana naye kahle kahle uboss wami. Manje uboss wami lo mfethu uyangibulala kahle ngimuthanda ngalendlela lena. Bana nokuthi ungitholeleni uboss lady abeseduzane nami. Kahle kahle boss lady isizathu sidala ukuthi ngicela ukuthi ube lana ubhuti angicelele wena ukuthi ngikwazise ekuthenini boss lady nginesifisa ukuthi ube unkosikazi wami wakusasa. Hayibo. Angizwanga uthini? Uthi uyakucabanga noma ulele cabanga. Mina after sonke lesikhathi ngihleli nawe lapha phakathi uyangifuna ufuna ngibe umfazi wakho. Hayi. Mhlawumbe bungakazi ubone lutho mama. Lutho. Ngibingelela mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman alileka umhlabele ngana usumadoda le phansi emangozi kuthiwa kubalumbe egcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona mfowethu uyaphila futhi. Ngiyaphela nami nginibingelele emphakathi ehlukahlukene eSouth Africa. Khuluma nje mfowethu. Lo bingelelayo undumiso wakamzobe le Port Epstein la isuka khona mfowethu. Babukele sanithanda nonke la nikhona. Ngiyayibuza ukuthi le ndoda misaba ukukhuluma njengamanje ingabe uzokhuluma kanjani nentombi futhi ngingaze ngikhuluma kakhulu mfowethu. Kahle kahle ungakuchaza ukuthi yini bafo yini esilethe la mfowethu ngoba i-team ibonile message yakho. Lana nomsakazi wami ngizothula la inkulumo kunosisi engizwana naye kahle kahle uboss wami. Manje uboss wami lo mfethu uyangibulala kahle ngimuthanda ngalendlela lena. Manje bengisaba ukuthi mhlambe mengimtshela ukuthi ngiyamthanda mhlambe angenza ngiphelele umsebenzi mhlambe angizwe kunena lapho lendalo ukuthi ayikho mhlambe indlela engangisiza ngayo ekuthenini ngikwazi ukugcina ngimnqobile lo mama ngoba ngiyamthanda ngempela mfethu. Mhlambe mfowethu umbukele mayibukele uzoyibuza ukuthi uwenza umsebenzi muni nakho no boss uyamsebenzela wenza umsebenzi muni lapha ku boss wakho. Lapha ku boss ngisebenza njengomuntu oyi-maintenance mfethu la ngiqhuma ipipe mhlambe lamanzi ngiyalungisa mhlambe mekufuna ukupendelwa ngiyamshayela ama-touch-up nje ingadi kanjalo mekufuna ukuthi mhlambe kuchelelwe kanjalo swimming pool ngiyawucleana yonke into kanjalo mfethu. Mhlambe ngabe sekunesikhathi esingakanani mhlambe umthanda uzizwe ukuthi cha ngiyamthanda. Ngasho ukuthi unyaka wesibili lona mfethu since ngoba wesithathu lo nyaka manje ngisebenza la kuyena kodwa nje lo uqala unyaka wayesekhona kumini wakhe ngangazi ukuthi noma wa divorce noma wahamba waye emakhaya kubo umyeni noma wenza kodwa nje unyaka wesibili lo. Mhlambe like khona into engiyibuza ukuthi mfowethu uzoshela uboss wakho mhlambe wena ngabe unamuntu othandana naye noma awunaye nje sidalwa mhlambe kwenzakalani lapho ucacisela umbukeli naye abeclaim emakhaya. Ukhona uma wengane mfethu engangithandana naye kudala ngicathi mhlambe 4 years ago kodwa ke ngokuthi akekho la maduzana engikhona nje manje la eThekwini ule ehamba still ke yena hayi sabana inkinga nezincane nje naye mfethu hayi kwagcina sephoqa ukuthi masihlukane nakuwe sengibona ke lo umedem lo sayi sengikhala kena ke manje. Umuntu onjani mfethu umuntu onolaka ukanjani umedem wakho uboss lady lothi uyamthanda? Boss lady mfethu umuntu onolaka kodwa unozwelo futhi labantu uyakwazi ukunderstand uma ngabe ufika unenkinga ukhala ngaleyo nto leyo akwazi ukusiza kuleyo nkinga okhala usuhlamba ngaleso sikhathi umuntu. Uyayibuza lapho umbukeli nami ngiyayibuza ukuthi mhlambe khona oke wamxoxela mhlambe khona ama sign oke wawenza mhlambe ku boss lady ukuzikhombisa ukuthi uyamthanda. Mfethu ngasexoxeni abengakaze ngixoxele umuntu ila ngizoqala nje ukuyisho la emsakazweni le kodwa ke yena uyabona ama signs wami ukuthi ngiyamsabi konke ngisaba ukumtshela direct ngoba mhlambe ngaphalelwa iparish mfethu mengase ngimtshele engolonto. So ngihlamba nina ngizongisiza ke la emsakazweni bafethu mhlambe nikwazi ukuthi ningicishe ekutheni ngamthola kanjani mfethu wena uboss lady lo. Uswami mfethu mungasumbone mengasaqhamuke la nje nawe uzobona ukuthi ngithanda umuntu okuthandwa ngempela lapha mfethu indlela amohle ngayo nangendlela ayiyona nje mfethu. Nanomoya wakhe ngithanda nanomoya wakhe na yonke lento nje mfethu uboss lady hayi uyangibulala mfethu uyangibulala. Ngiyafisa ngathi ke ungangisondezelena mhlambe ngizokhuluma lento la
emsakazweni mhlambe kuze nabanye abantu naye abone ukuthi kubaleka kangakanani kumina mfethu. Uphosi lady mfethu. Wasisi loyana mfethu uyangibusisa ngelinye ilanga mfethu ngase ngingalindele yona mfethu ngizokusuku lokuqhola komhla 25 ngizohola. Hayi uphosi lady ngiyabona ungishanga double payment ayibona lona. Mingithi ngiyabheka boss lady double payment ubonile nje noma kube mistake uthi hayi umholo wakho loyo file. Nabo nami lapho ngajabulana mfethu sengisuka lapho ngabe ngiyothenga ama present yabo ngathi nginqwaba ama present ngamphathela amanya ngamnika mhlawumbe uhalf wemali ayinike yona ayibona lonto leyo ngama present akhe wodwa. Ngithi ngiyafika ukuthi nawo manje le mali vele uyayithatha wawuthengana ngami ama present bengithi yakho nje le mali ne boss lady. That's why ngikuthengele lento ukuthi ngiyakuthanda kodwa ke nje njengeboss yami angizange ngimtshele ukuthi ngimthanda lokho ukuthenini nje uthi uyamthanda nje awumbonanga mhlawumbe exwaya ngesikhathi uthi uyamthanda waba kanjani mhlawumbe ngoba phela noma wayithe uthi hayi vele uthi uyamthanda njengeboss nje yabo into ongatheni ngicabanga ukuthi wayitshela ukuthi nje njengeboss nje mfethu akayi ukuthi nginaloko mina ngelinye ilanga ngifisa ukuthenini abe umuntu wami wesifazane unkosikazi wami yabo uma wengane zami. So nje mfethu boss lady ngajabula kanjani mangase mfethu ukwazi ukuthi nini ungitholele noma ungifonelele yena noma WhatsApp. Akhuleka mfethu ngathina umuntu siyambiza eze bafu ukuze ukhulume naye umtshele konke yabo. Ngajabula kakhulu mangase mfethu wenze kanjalo ngabe unginike i-chance eningi ekuthenini ngikwazi ukuthi ngimtshele boss lady naye inkinga la ikhona. Ngajabula kakhulu. Mfethu manje akwenzeki mfethu ongitshela akwenzeki mhlambe mombona mhlambe abingelela umuntu wesilisa mhlawumbe ube nesikhwele bafo akwenzeki into kanjalo mfethu noma mhlawumbe umuze efonini mhlawumbe ekhuluma nomuntu wesilisa akwenzeki ube nesikhwele bafo. Hayi isikhathi esiningi mfethu ngabe ngiqamba amanga mengabe ngimuze ekhuluma nefoni usuke ekhuluma ngezinto zasemsebenzini yabo izinto obona mhlawumbe isikhathi esiningi ngikhuluma namantombazane futhi umuntu wesifazane omunye so nje angazi ngimuzwe ngathina ekhuluma nomuntu wesilisa ngibona ukuthi hayi userious lapho nomuntu wesilisa hayi ngabe ngiqamba amanga mfethu. Mucabanga uma wengane zakho uzofila kanjani ukuthi manje uthanda nomuntu ozovela la nje manje ozobuwa umhlaba wonke? Mfethu uma wengane zami mfethu angisena ndaba kakhulukazi naye ngoba vele sekwadlula sengathini sesahlukana naye yabo lonto le noma ngakubona lokho azobe kubonile mfethu hayi lobe kokwakhe ngoba naye ngiyacabanga ukuthi nempilo naye useyaqhubeka usabambana nabanye abantu yabo lonto. So South Africa my team bengisacela ningisondezele yena usisi sanithanda kakhulu yabona nje ezinye izinto mazenzeka ziye zithi mazenzeka uxakeke ukuthi lento le kunjani kahle kahle emhlabeni yabona bafo njobe lana kuzofika ngisacela mfowethu uzohlala ngalana sishintshe ihlalo mfowethu yabona angayitholi sekuhlaba ngempama yabona angayitholi mhlambe kodwa ke namhlanje uready uzokhuluma yonke into angithi hayi ngiready mfethu ukutheni ngizokhuluma nawe boss kube kuyena ukuthi uthatha uyithini into yami asibizanga umtoro ngithi hayi okay sanibona nkosazana uyaphila mama? Ngiyaphila njani? Siyaphila yebo ngabe okay before ngikubize ngiyabonga ukuthi usihloniphile sakucela ukuthi usicela kuba nawe ngalesikhathi uyabona noma nje ubuka ubusy ukuthatha isikhathi ukuthi uphinde uzoba nathi la siswami Ivoman film le yabo ngobona nje kunama camera kanje uyamazi ubhuti ngiyamazi umazi kanjani usebenza lapha kimi yangisebenzeni Undumiso ngiyamazi uhlala lapha kimi endlini uhlala lapha ngaphandle nendle ngaphandle mose endlini engaphandle mhlawumbe ubiyile kwasuka abanendle ngaphandle noma mhlawumbe indle eseceleni ephakathi ejaldini endlini indle ngaphansi ejaldini ekhaya endlini umuntu onjani nje mhlawumbe ngamnika mhlawumbe 200% umuntu onjani umuntu oright nje siphethisene kahle yabo nje uyalala lento engishoyo uyayenza
Ya. Ubhuto right. Ngiyaxaya manje mengabe ethi yena ufuna ukukhona into ufuna ukuyikhuluma la. Yabo manje ngimangela ngazi kwenzakalani. Ngisafuna ukuzwa ukuthi ngempela ufuna ukuthini because ayikho into eyenzakalile angazi. Hey siswami ngiyakuzwa ngakubiza ngobani mina? Ngambiza ngo-Akhona. Okay, Akhona Bhuti. Nangu sisi ufikile uboss lady wakho omsebenzelayo. Akekho nje ayikho into okeyomenza onembe mhlambe. Hayi inhlobo, sihleli kahle, sihlalisene kahle laphana. Akukho nje, akukho shame. Hayi akukho ngabe ngiyamsukela si right, yazi ngiyaxeka ukuthi ngempela hayibo. Kwenzakaleni? Mhlambe Bhuti ungakumtshela ukuthi yini esibeka la njengamanje. Ya futhi ngiyabonga mfethu ithuba ngibona nokuthi ungitholelene uboss lady abeseduzane nami kahle boss lady isizathu sidala ukuthi ngicela ukuthi ube la nobhuti angicelele wena ukuthi ngikwazise ekuthenini boss lady nginesifisa ukuthi ube unkosikazi wami wakusasa. Hayibo. Angizwanga uthini? Uthi uyacabanga noma ulele cabanga. Mina after sonke lesikhathi ngihleli nawe lapha kantweni uyangifuna ufuna ngibe umfazi wakho. Hayi. Mhlawumbe bungakazi ubone lutho mama. Lutho yazi khona into wake wayenza. I think ngamnikeza imali. Ngamnikeza imali ibonus. Wafika nezimbala ngazi no chocolate. Yazi ngangitshela ukuthi mhlambe nje hayibo suthi lezi zinto owuthengile uchaza ukuthi Ngizama boss lady lapho ukuthi hawe nkosi yami. ade ngithanda boss lady ngingenza noma yini futhi ekuthenini nje kuhlezi right boss lady. Hayibo Ndumiso. Manje njengokuthi ucabanga ukuthi kube umfazi wakho ucasibini uzongondla ngani? Njengoba usebenzela mina nje. Bese boyfriend yami. Manje ngabe mhlambe kuko konke sisi oke wakubone wake wakuthengela ama gifts kuphela mhlambe uthi wake washo ukuthi uyakuthanda kodwa wangasho ukuthi ukuthanda kanjani yabo as a boss lady awubonanga lapho. Hayibo I remember like wangitshela the time eletha ama gift. Wangitshela ngaso sikhathi ukuthi uyangithanda but mina ngangicabanga ukuthi mhlambe cause washo nje ukuthi ungithanda nje. Cause ngubhoss right kuyena ngiright lokho kuphela manje ngiyayibo Ndumisa uqinisele ngalento ayishoyo uthini ngempela kumina uthini Ngafunga uyichaze lento ukuthi uzizwa kanjani mfethu zichazele mfethu ngathi ngiyakukhulumela mina. Ya mfethu ngiyabonga ngokuthi ungibuyisela my sister. Nangu umtshele bafu boss lady wakho ukuthi uyamthanda. Ngiyabonga ungibuyisela uboss wami mfethu ekuthelene ezelana boss. Kahle boss mfethu isizathu esidala ukuthi ngithi mfethu ngicela ufike la esisodwa ukuthi boss ngifisa ukuthi ngibo uhusband wakho kahle nje ngiyakuthanda boss. Like wena muzibheka nje ucathi mina ngingathana nawe mina ngathana nawe kati ine wrong izokugada. Hayi mina yabo ngikutshele mina bhuti ngikutshele mina ngihlala kwami yabo njengoba ngihlala kwami angina boyfriend nginayi boyfriend but angihlali nayo ngifuna ispace sami. Kodwa kufanele ukuthi awunayo ngoba ngizwile ukuthi awunayo. Kufanele ukuthi anginayo ngoba phela umuntu ohlalela naye lela ihlala khona. Akaza kubone mhlawumbe uza ne boyfriend yakho ngoba uthi akaza kubona namhlanje. Ujwayele ukungibona ngifika naye kodwa iyangixaka manje masesha lento ayishoyo yena ke mayibheka like serious hayibo. Hayi akathi uyadlala shame. Hayi akathi uyadlala. Yazi yabo nje hayibo. Ngiserious ngempela ngalento yade ngisho mfethu kade ngicela kubafethu ekutheni bangidlusele kuwena ngifisa ukuthi nje mfethu ube unkosikazi wami wangimihla ngemihla mfethu and ngingenza noma yini ekuthenini nje mfethu uyibone lento ekuthenini ngiyayifisa ukuthi enzeke mfethu boss lady. Manje mfethu umtshele mfethu uthe sekunesikhathi singakanani nomphindele ezwe sefikile. Mfethu ngicazi ngisebenze kuyena wesithathu lo nyaka 2 years. Ngasebenza unyaka owodwa wahamba umyeni wakhe ke emva lokho from there lo 2 years nje bese sisubabili ngizongisho ukuthi lo mama ngiyamuthanda one day ngiyomtshela kodwa lo mama
Hey mfethu hayi ukuthi ngiyakuhleka nkabi yami yabo. Ukuthi mfethu yabo ngiyabona ukuthi uyayizwa futhi lento yabo. Uzuthi wathenga nembalo wathatha emholweni wakho. Manje sisi umyeni wakho khona into ngoba ethi umyeni wakho wahamba kusho ukuthi manje i-boyfriend enye i-boyfriend lona. Hayibo manje usukhipha indaba zami lana. Yazi even yazi ngisho umuntu engijola naye akazi ukuthi umuntu wami washona. Manje usuzokhipha indaba zami la. Hayi. Ngiyamxolisela sisi kodwa ngiyacabanga ukuthi uthando yabo. Uthando. Kanjani? Oqala umuntu akuyona ngisho i-type yami. Ayibo. Kanti i-type yakho injani sisi? Hayi. I-type yakho injani sisi? Hayi. Mina ngijola nabantu abasebenzayo. Umuntu okwazi ukungisiza ngisho endlini mawukuthi ngishoda ngento. Manje uzongisiza ngani ke yena? Uzongisiza ngani? Hayi. Yeah, boss lady phela bese ngiserious ngempela boss lady bese ngiyakuthanda ngalendlela engithanda ngayo futhi ngiyabona ukuthi ngasacrifice yonke into ngadela yonke into ngenxa yakho mfethu so nje ngiyakucela mfethu ngiyacela ukangiphoxe mfethu kulento engicelayo. Hey ayibondumisa. Njengoba ngisho mfethu boss lady ekuthenini mfethu ngingenza noma yini mfethu ekuthenini ubone ekuthenini ngiyakuthanda mfethu ayibolandeleyo njengoba nje kade ngisho ekuthenini sengize noma wengane sahlukana naye ngoba uyabona ekuthenini wena umuntu engistakhe naye isikhathi esiningi so nje indaba yakhe ayisekho. Yeah boss lady mfethu usho ukuthini manje uthi awuyibona i-type yami kumina wamena nje indlela ongibona uyiyona mfethu ngibona uyi-type yami ngiyabona ukuthi ngenza noma yini for wena mfethu. Uthi wena ubona i-type yakhe again? Ngibona nje umuntu i-type yakhe. Imini i-type yakho? Mfethu ngibona nje uyi-type yami mina ngobuhle nangendlela indlela owenza ngayo izinto nesimilo sakho nje nayo yonke lento mfethu ngiyabona. Umuntu engakwazi ukuhlala nayo impilo yami yonke. Imaki asike sithi ke mhlawumbe ke sathandana ke. Uzongondla ngani? Ngalapho ngizoqhubeka ngisebenza la kuwena. Imali engizobe ngisihola la iyona le ngithengela ngayo ukudla kusho ukuthi angisahula ngisebenza mahhala la kwakho. Uthi uzosebenza mahhala. Ngisebenza mahhala. Oh kahle kusho ukuthi wena ufuna ukusebenza mahhala awusho ngani ukuthi ufuna ukusebenza mahhala hayi lento ngitshela yona kwaphela ngibhedela mina. Madam hayi kanjalo. Usungaze nje ngempela uzungibukise ngabantu. Hayibo. Hayi kanjalo madam bengidlulisa mina okungaphakathi entezweni nami ekuthenini ukwazi na ungazi. Uzongondla ngani? Mase kusasathandana ke khe ngiyakuthanda ke uzongondla ngani? Ngizozama namalotho madam ngihlanganise madam. Uthi uzodlala ilotho? Hayi. Ayikho lento ayishoyo. Ayikho. Ngeke ngize ayibo. Yazi into engizoyenza ke manje ngizokuyekisa emsebenzini uvela uhambe uyohlala kini ongcono. Wamthola kanjani vele? Wamthola kanjani ngoba esekuthanda nje uboss lady? Ngamthola ngasemakhaya la ngisuka khona. Ngamthola ngakhona ngathi azini ngimthathe ngimlethe ngapha azongisebenzela mina. Futhi besiphethene kahle nje yazi ngiphoxile but umebona wena nje ubona yabona into yakhe i-type yakhe umzwile. Uyanginyanyisa yabona ke nje uyanginyanyisa ke manje yabo manje uyanginyanyisa yazi ngishiya izinto ezibalekile emafanele mangiyazenza. Awusho bafo yini bafa kuchaza ngayo nje ngoba umbuka njengamanje nje ubena mfethu ngithi yini echaza njengamanje umbuka bafo ubena ubuhle bakhe nje mfethu yonke into mfethu awangibulala mhlambe wena ama-type yakhe kanjani mhlambe awekho dark beauty mhlambe noma ushaya ngama-yellow phone njenganawe yazi yabo nawe bhutike manje yabo nje yazi phela mama kodwa ukuthi mina ngi-understand yazi ngishiya izinto ezibalekile bafana mucabanga akaboni mhlambe akaboni imali mhlambe usebenza phi sisters usebenza kahle noma ungasho ukuthi usebenza kodwa usebenza kahle ngiyasebenza nje kodwa ngiyasebenza ngasho ukuthi ngiyasebenza kulo msebenzi engiwenzayo ngiyakwazi ukwenza izinto zami ngiyakwazi ukukhokhela ama-bills ami mhlawumbe ayikho mhlawumbe into oke wayenza kuyena mhlawumbe umfakele ukudla yabona uchaza ukuthini umphakele like mhlawumbe mase yachazeka ukuthi mhlawumbe umlethela ukudla okuntswemi obviously phela ngiyapheka bese ngiyamphakela azathatha ukudla yilokho nje kuphela hayi ngiyalingwa yazi iyangilinga ngempela njengoba unezingane ezingaka ke nje ke uthini hayi ingane boss lady kungayisabi indaba yengane
uma wazi uyasebenza ingane nami futhi kula masente ubukade ungikholela wona bengilo ngiphosa nje wena mfethu. Kodwa futhi usafuna mina ngithandane nawe. Mina isifiso sami hayi yabona into ozofisa namhlanje sothi sifika nje lapha endlini ngithatheni impahla zakho ungihambele sothi sifike ngithathe impahla zakho ungiphumele ungihambele angisakudingi yazi angisakudingi ukuthi nawe Phoslady angithembele kuwena ufana nobaba wami nami ngazi kanje yabo nami bengikusiza lapha ngoba ngiyazi vele ukuthi la usuka khona kunjani manje usuyangicaka usufuna mina Phoslady bengisifiso sami nje nengazi ukuthi ngingase ngabona kanjani ukuthi ngiyakuthanda ngazi ukuthi ngiyakutshengisa kanjani manje-ke asike sithi uma wengane yakho uzothini uma wengane yakho mayibona yonke lento leyo yenzayo wena manje yazi ukuthi uzolahlekela izinto ey'ningi hayi Phoslady uma ingane vele angisayena umuntu engimthandayo kakhulukazi usubone mina wathanda mina unomuntu wakhe athandana ngoba naku wena angithi wena ingoba usubone mina anginjalo Phoslady hayi yabona Ndumiso ungiphoxile yazi lalela bhuti ngikutshela ukuthi yazi ima ngiphuma etoilet angithi ngibhincithayo uma ngiphuma ebuka iTV kusho ukuthi sonke lesikhathi uyangibuka nje mina uyangifuna akasho ngimthatha njengobhuti wami lo muntu mfethu uyahlala endlini futhi yazi khuluma sisi khuluma ukhona la angazi wayibuka khona angimazi izinto eziromantic ngize ngithi hayi Ndumiso lezi zinto ezibuka yathi hayi eyihleke ilunch kanti nje hayi Ndumiso hayi Phoslady mina ngase ngiyibuka ke lezi zinto sengibona hayi nangu umuntu ke njengoba ngisuke ngibuka lezi zinto ngisho nangu umuntu okuyena engabe senza lezi zinto sina manje nami Ndumiso nawe Phoslady indlela ngikuthanda ngayo Phoslady ngithanda ngayo Phoslady ngeke uyakuthanda kodwa lo muntu yabona ngeke ungithanda ini indlela ngikuthanda ngayo ngakuyiphi ukumajina ngisho ebuka iTV hayibo isemaphupheni ami mfethu mengilele mfethu nangu uyaqhamuka uPhoslady Phoslady kade nginawe nje mase ngikubona emaphupheni manje nje hayi yabo into yazi into ezongenza ukuthi nje cela ungiphumele bandla ungihambele ngizokunikeza imali uma ukuthi awunayo imali ngizokunikeza imali yokuthi uphinde emakhaya uyangizwa ukuthi ngithini uzongihambela khona ngizokwazi ukukhulula phela endlini nami shuthi lo muntu uyozangenela lapha endlini ngilele angingenele mina mase sho kanje angisamthembi bandla kunanengubo nokuyigqoka leyo yokulala lokunjani hayi le namaqapha abovu iyona ke nje vele kusho ukuthi nje wena uyangibuka lapha endlini yami ukuthi ngimangigqokani uyangibuka kusho ukuthi nalokho futhi ukudlwengula futhi ke nalokho lento yenzayo umajina nje uyamajina bafuna wakho umajina bani sekuyena yabo angikho safe endlini yaphi lo muntu uzongidlwengula bandla ngeke ngiyenze leyo nto Phoslady into engaye bengicela nje yona leyo ukuthi ngifisa ukuthi sithandane nawe Phoslady ngikufaka iring emlilo kunjani emnweni Phoslady nami ngibe right Phoslady sona sifiso sami leyo uyabhema ugwayi uyabhema strong futhi uyabhema futhi mhlawumbe ushuthi kushuthi ubhemile lo ngeke hayi Phoslady akubhema akwazi even shuthi yabo njalo mangipostile ku WhatsApp istatus sami uyena oqala kushuthi nje uhlekhane ngibuka uyazivuya istatus zami njalo wonke uyazilike baba ama-likes futhi lapho anginaki nje anginake lutho kanti hayi Ndumiso mfethu hayi yazi bhuti futhi uNdumiso kunokuthi asenda ama-emoji lapha izinto ezidabukisayo yazi usuyisendelana ngiyambuza uthi yena kuyiphutha konke lokho akuzona iphutha uzokwenza ngamasibomu uma kuyiphutha uyadelete mhlawumbe noma uyadelete mangimqeda kumbuza nje uyadelete shuthi konke lokho nje Ndumiso hayi kahle wena Phoslady konke lokho ngifike ngizama ukuthi ngitshengise ukuthi ngiyakuthanda umzizwa khona Phoslady manje impake weNdumiso ubungasho ngani ke endlini ke ubungasho ngani endlini nginamahloni Phoslady mhlambe Phoslady uzovela ungixoxe amasaka agcala indlela that's why ngithe angingize la mhlambe ngicela umfowethu la kuthenana angisize kutheneni sikwazi ukuthi ngikwazise lolu dabo kanje insizwe uyayikhalela yazi Ndumiso yazi
yazi unginika i-stress. Yazi uNdumiso futhi wake wangifonela ebusuku. Ngabe ubani mhlawumbe ebusuku? I think kabo 1 engifonela ebusuku. Owathi kumina wathini angisakhumbuli wathini. Oh wathi yena ngilale kahle yini ngilale kahle yini angisabi because kakubanda nje yabo kwakunemvula enkulu ngathi mina hayi angisabi ngathi mina ikhulu Ndumiso ngi-right wathi okay futhi wazashintsha nelizwi yazi Ndumiso yabo manje sekuyabuya konke sekuyabuya manje la izwi malishintsha la liphezulu noma la liphansi lali phansi ebuza ukuthi ngilele kahle Positive phela ikona ukuthi angifuni nopositive ukuthi mfethu ngathini usabe mengikhona noma ngifuna uhleze nje uyibona ukuthi ya safe mengikhona yabona nje yazi ngisengi-right uNdumiso sengi-right sengi-right manje unazo ingane mama? Nginazo ingane zami nginazo ahlali futhi ahlali lapha endlini nahlala la sihlala kwenye indawo futhi nje ayi yabona abantu lento iyaqala ukukuvelela kwazona ke ingane zami mazibona lento sizothini kwazi izophoxeka iyaqala lento ukwenza noma mhlawumbe bajwayele ukukushela abantu abakusebenzelana ngayibe iyaqala shem iyaqala nje phela lo muntu ngamsusa le emakhaya mfethu angicela azongisebenzeleni lapha because ngingamfuni omunye umuntu engamazi because lapho omunye umuntu angagcina sekunika inkinga buka ke yabo nje buka manje ngihamba lapha endlini nami uyangibuka kaningeke ay mhlawumbe uyankoba ngisho ukunkoba ke ngeke ngazi ke yabo manje angisakhuli ngeke ngisakwazi ngisho ukukhululeka sengi-right bandla yabona uNdumiso manje ngiyaxosha ngisakudingi yabo masifike endlini manje bandla awucabanga ukuthi mhlawumbe khona abantu abazolamba umxoxa wena obvious bazolamba kubo ukhona umuntu omthandayo ngithi kwayiwena ukhona manje icala yini ukuthi umeveza ama-feelings wakhe wena ngabe uthi cha yebo yabona ke bhutuka wena ke manje wena mubheka wena ke yazi wena mubheka ngathandana naye okay hlala phansi ngathandana naye ngifuna siphume nesisombululo cha yabo ngi-right Ndumiso ngicela musufika lapha endlini yami ngisacela nje ungithathe impahla zami ungihambele ungamxoshi emsebenzini akasebenze wena mtshela ukuthi cha noma yebo uthini wena cha noma yebo na yilokho afuna ukukuzwa okay yazi yini ngisacela sihambe sokhulumela endlini yonke le nto uyangizwa ngiyakuzwa madam kodwa madam isifiso sami lesi because angazi ukuthi why ungifaka kwindaba zamakhamera angazi ngempela because lento ngabe sikhulumela endlini sayaqede endlini yabo manje usuzongimoshela izinto eziningi nanokusaba ngimoshela izinto eziningi nanokusaba na boss phela bengisaba ukuthi mengathi ngikhulumela endlini mhlawumbe uzongixosha nomfethu ayibona lento le mhlawumbe mengiza la kumfowethu angakwazi sengisize ngibona sesisukuthi into lento igcina ibona abantu abaningi ngicela ukuthi niyokhulumela endlini yeso asambe ukukhulumela endlini ngoba uzogcina sekonela izinto eziningi yabona abantu bayabuka manje level kunjalo sangone level sesingiyabonga isikhathi sakho ngicela ushiye ngisale nobhuti ngiyabonga yazi Nkosi yami khala kufanele mfethu uyabona ngikhala kufanele umedem ukuthi kanjani umuhle uqedile umedem mfethu ngeke futhi ngize ngithini ngililahle ithemba ngoloku nje ngikhalile ngoze ngife mfethu umedem ngangimiyeke bafu kodwa umzwili uthi hambani niyokhulumela endlini uthi wena inkinga usuke wamveza phambi kwabantu ngiyamuzwa ukhala ngokuthi hey mina ngisuke ngaze kwi-public before lento siyiqala endlini sikhulume then ke bese kushuthi bizophela endlini asekuyoba ubuwiki bakho wenkabi ya mfethu hayi ngoba ngiphinde ngizame she nawe sengiyabonga uthe hambani niyokhulumela endlini musukulala baba hlanganisa 1+1 ya wona ngikazi ngiyomnqoba ke manje njengoba sengibizela endlini nje mfethu hayi ngiyomnqoba nginalelo themba lokuthi hayi ngiyomnqoba mfana kethu hayi bese siyabonga mfethu hayi nami nje mina ngifisela inhlanhla bafethu nami ngijabula kakhulu sokuphuza idrink ngelinye ilanga la wathi uvusiqimba washayisa jo hayi usho njalo impela uvusiqimba usho njalo uvusiqimba hey wabukele uthi abayokhulumela endlini siyabonga siyathanda danke mfethu ngiyabonga.